Ekuseni so senoki. Vuka phela. Yabona imigalelo edlala rough yilithama lakho lelo. Ayikhona lo ngitshela ngayo we-UK lo. Into omele uyenze ukuthi udle imali uthule mani. Kanti labafana lenza kodwa wena lawo unje awukuboni ukuthi unkosikazi wakhe uyakuhlukumeza. Khanyela umuntu ohamba kuthiwa yi ubesephasikeni 3 days but yena uphenduka after 1 week. Iphasika bani sibuye 1 week isibu. Diniwe mina. Ngikhathele Sibusiso ngamanyala wala ekhaya. Ngikhathele Sibusiso. Angazi nje angisazazi nokuthi ngubani. Ngiyadinga ukuthi ngizithole. Ngishawa ngumoya mina ngikhathele mina. Angazi wangihlukumeza Sibusiso ngikhathele. Sibusiso uyangihlukumeza. Abazali bami ngabe bayaphila ngabe sengahamba ekhaya. Mdala, ngisuke ngiye ngizoyaphi? Lungile la kusendlini yami uzokhuluma lami ngenhlonipho. Angeke ungidelele kanje endlini yami wena. Awusobabami. Asowubhadala ifiza usebenzi wena. Stop trying to be my father. Hawu. Angazi ukuthi usukhohliwe ukuthi ngalithola lengenelutho ngalithatha ngalifake ngaligqokisa ngithatha wena iphunga lakho sisingene lapha ngilikhipha lokuthiwa ngama-out ngiyihambisa mina ngemali yami ebiza mina esetshenzwe yimi. Yile, yile Thandiwe. Kulomuntu khona apha ekhaya. It has been him all along. Ye wena Gundwane. Sibu. Sibu. Usukwenzeni umhlaba Sibu? Kanti usukwenzeni Sibu? Sibu! Sibu! Sibusiso! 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 Cela, cela ungizwe. Is Singayilungisa yonke le nto. Better than me. Singayilungisa le nto lesithando sami ngiyacela. Silungisani Thandiwe. Ngiyacela isithando sami ngiyacela. Mina ngasathembisana isithando sami ngiyacela. Silungisani Thandiwe. Lizangikhumbula le gundwane lakho le. Labangini ubatshele ukuthi usamamu kathesi usefike kwa